Cabanga ukuthi bona bazama ukubulala cabanga ukuthi bona. Thula. Lento yomculo. Akuthathwe iginci. Awasibona isinkinga sami. Imali. Mhlawumbe umama usithathile. Ukulunga kwami ngabe kuyisono bona. Kanti masiphi lesisinkinga? Esithengisile. Ini bangahle sithathe ifoni siphela abantu abashacini bafoni. Ithi mziyaduma studios. angiqala ukuzwa lelo gama. Othi ngiyobheka ubaba ukuthi ubhizi kangakanani. Zulu. Yehlisa. Ukhiphe leyo nto wena manje. Uhambe qhubeka kiss. Ngifuna ukwenza indumezulu yomqhudelwano ebese kuthi umuntu oyodla ubhedu lapho awina sona lesiginci. Ngilapha ukuzoxolisa ngale taso engilenzile kwanongoma. Usunomezele umncintiswano. Awuyilapho. Ngizokuyekela ukuhudelela igama lami odakeni. Silindele ibhokola lomfetane. Esandeni ibhokola lomfetane. Obakwakwade bonke emakhanda wabashaya wabakhipha ngale. Ake nishayile isandla njengokuthi benikhona. Siyayivula-ke manje. Obakwakwade bonke emakhanda wabashaya wabakhipha ngale. Ushuthi ithombe. Emanike akagcinanga-ke ngokuthi akhalabuke no-10,000 inkulungwane eziyishumi. Kodwa okubaluleke kakhulu okumlando uphinde wakhala wemuka nesiginci sasisetshenziswa uyise. Sampani wami, lesi siginci sengesakho. Mhlalele izandla. Awu. Siyabongela futhi. Hayi-ke siyabonga kakhulu nina bantu. Sibonga umzathume ezandleni bakwethu ezandleni. Ngizokubona ngale. Siyakongela. Ngiyazi ukuthi nginongoma wonke ngiyaziqaja ngawo. Hlenge. Asambeni phela sithi nje ngiyobongasa. Mhlaba, uyazi ukuthi akusicebo oluhlelo ngoba. Hlenge mfethu. Nazi izinto ezibalulekile kumele ukuthi ngiyinqobe. Kodwa njengamanje into ebalulekile ukuthi kuzomela ngiqobe inhliziyo yami. Asambeni phela sodle isidlo sakusihle. Ngiyacela. Sihlushwa laba bafana bathathe izinto zobaba. Ikhona sokespon yosalam. Laba bafana bafina izobona baba. Ikona sokespon yosalam komo. Awusho-ke manje uzongikhombisa yini ukuthi indawo lesiginci sakho sibaleka ngako? Awona Hlengile. Ubona lesi siginci manje. Ngithe ngikhombise.
Ubengicela ubuye mama ngithole elinye ithuba. Awuhlengi we. Hlengi we. Ubengicela ubuye mama ngithole elinye ithuba. Ma, Manyala manda wenza lana wena. ngingachaza ma. Musicians hlengiwe. Ma ngenkulu nje inhlonipho. Inhlonipho kuyilahlela uhamba ungena ngaphansi kweyiketi zabafazi abashadile. Bafazi babantu. Hey, lalela la wena. Umuke waphinde wasondela enganeni yami. Ngizokubamba ngipitshize lento ochama ngayo. Ma ngicela ungayi. Hey wena, thula. Hamba wena. Ngicela ungamlimazi. Khetha. Aphinda kubona into le ntombazana. Ngizocela amagogo bathathe into zakhe zami. Shesha. Wena ngizokubabaza wena. Boss. Wena libele kuzoqhamisa nabafana la ungazi ukuthi wenzani. Uyazi ukuthi lento yomshado wakho nabantu babuthelezi baleke kanjani kubaba wakho. Emphoxa phela manje. Shayimoto. Ngikulandela. Ake ngiphinde futhi. Manje baba kungani wavuka ekuseni kangaka? Ngoba ngifana uphuzo njalo ubusuku bonke kodwa kunala. Awu baba. Ngiyatholisa. Bese abantu bayakhuluma la ngaphandle. Bathi wena awusalaleli ngishoyo. Ba? Ubani okunikeza imvume ukuthi emncintiswaneni kaMziyanda? Wanike futhi manje baba sekutshela leyo nto. Ucabanga ukuthi abantu angeke baze bamtshele uthi wena wamngcolisa igama lami? Igama engilisebenzele kanzima kanje? Ho. Ubokula mncintiswana. Number 2. Ale kancu. Uthi ngodlula mina. Damu. Siwoba thina. Siwoba. Sinosingoshe. Lokuthengisa. Sinabo shenge. Asehlulwa umuntu. Ingakho bengafuni ukuthi uye. Kulomncintiswana labantu ababhedayo. Kepha wena wabona kufanele ukuthi uye. Ukuthi umhlaba wonke ubone ukuthi wena isidophunga. Awuna talent. Mina ngina talent. Ezokuhlunga mina. Ukuthi wehlule umfana kabhekane. Umfana oyisinkomo le kwanongoma emakhaya. Ucabanga ukuthi abantu bawuthini? Angithi baba bengizama ukukhombisa wena ukuthi angisona isidophunga. Kanjani? Uthi umhlaba wonke ubone ukuthi wena akwazi lutho uyesehluleke. Sona sahluleke mina. Phutha ngalenza. Phutha engalenza. Nikeza igama lakho. Yazi ngangishela ukuthi uyokhula mfana wami. Ufana nami kanje. Ngiqhenya ngawe. Kepha ngeke kusekwenzeke lokho. Into ngenzela yona manje. Ukuthi ushintsha igama nalomfana kaNtuli. Ngoba wena uvumela bonke abantu abacacelela ikhanda lakho. Waphinde futhi. Waphisa lento engishoyo. Ngokuxosha la kwane. Uphuma uye le emgwaqweni. Uphila impilo loyifunayo. Ngoba usikhothele. Suka. Singakusiza ngani ke namhlanje emakhaya? Hayi, ngithe angeze nje khabazela ngizobuza indaba yama royalties. Ama royalties ukuthi enzeni macele? Bekani wake wangitshela ukuthi kule album le ashiye ikhiphile kunemadlana esoyithola yama royalties. Ngibona ukuthi ngoba wena uphethe intambo angizobuza kuwena ngoba bengakazi sithole nento iblishile.
uyabona ubhekane ithema iphakame album yakhe isithengisa impela weza la ehhovisi wazothi ucela ukuthi aboleke imali wabe seboleka itshele imali uyabona indlela eyinkulu ngakhona imali ayiboleka kwaze kwasiphoqa ukuthi masimnika aze simkhiphele nonogada bazomgada ngendlela esasingathembi ngayo ukuthi uyofika nekhaya le mali hayike sithe samnika leyo mali kanjalo ngoba besenethemba lokuthi le album izathengisa ikwazi ukubuyisa yona le mali esimboleke yona nayi ke album ayisafiki ke kule ndawo esasitshethi iyafika kuyona hawu sisamangazwe lokho nangu nomafutha emfene esedlule emhlabeni udlule emhlabeni ushiya inkalakatha yesikweletu ngendlela uqhube kwawena siyakwazi ukuthi umuntu Nkosikazi ukusupheka kusukela namhlanje kuphelile Siyabonga baba kodwa ngesikusho lokho ngoba siyakwazi ukuthi awuthathe entweni ubhekane washenze enye into la angazi noma mhlambe ukudayisela isiginci mhlambe kwamosha iphakethe lakho elikhabazana angixolise hayi lesiginci ukhuluma ngaso phela sawinwa umhlaba umfana wakhe umlando wavele waziphinda umhlaba awulazi into lodaba esiginci sawina umhlaba iyona ke into yangijabulisa leyo ukuthi esiginci sibuyele ekhaya Aw. Fowethu, kanti ukhona? Yeza phela thiwinile izolo. Kanti ke isigodi sonke esikhuluma ngawo umhlaba. Nodeliwe phela ungitshelile ukuthi bekukhulunywa ngalolu daba emsakazweni cabanga iNongoma FM. Izolo kelkhuluba kuputate. Hawu Mhlaba. Ubuthini sisi? Kwethalani ngawo? Selokhu nje ubuyile ubukeka ngathi udidekile. Yini ke ngakho? Uthe bathene emsakazweni? Cha kusinte 10 ukuthi nje abantu bayakhuluma bathi ubaba ngathi uzele kabusha la kuwe. Kanti ke nami ngiyaziqhenya ngawe mfowethu. Mhlaba. Alright? Yeah. Kahle. Pho manje siphi isiginci uswinile? Hayi, isiginci ngisibekela phana. Ubo amajuba. Ngani ngibalekela lento ukuthi mangesiletha la ekhaya, sophinde singene endaleni futhi. Fowethu. Angithi uyazi ukuthi ungakhuluma nami? Ngiyazi. Ngabe konke kuhamba kahle? Hayi konke kuhamba kahle sisi. Wona nje ukuthi ngikhathele ngicobeka ithambo ngaphakathi kumkantsha. Besibungaze kakhulu phela izolo nabangani bami. Wesisi. Sokubona. Ngisaqhuba newashing now. Sawubona baba Msele. Ndodana. Yes. Bengitshela ukuthi ubaba uGodide wena umuntu owabhala zonke lezi ndaba ezincane. Kodwa semtholile ukuthi bengitshela into engasiyona. Sengibonile ukuthi ngenzeka ukuthi wena umuntu wayebhala lezi ncwadi. Akuyiqiniso kangakanani.
Hayi kuyiqiniso. Yazi mfana wami babakho wayindoda ejule kakhulu ngokucabanga. Yingakho nje wayidinga insizwa efana nami ukuthi ihlale ikhona ila eceleni kwakho ukuze ihlaze yonke icubulule yonke lemicabango yakhe. Hey, yazi babakho wayefika mfana wami exoxa indaba ngibhale. Efike engitshela ukuthize ngibhale yabona zonke lezingoma zakhe lezi iningi ziphuma la kule ncwadi. Ziphuma kuyo lemicabango yakhe eyayihlangahlangene ukuthi wena phela wawumuntu wayehlezi eseceleni kwababa ngalesa sikhathi babe saphila. Ngakho ke wazi konke ngobaba. Ukudlula ngisho umama ongizalayo nabo bonke nje abanye abantu. Cha. Angikwazi konke. Ayiqonda ukuthini manje. Son of the soil. Kube ngangikwazi konke. Ngabe ngiyazi uba lobula babakho. Kodwa engikwaziyo ukuthi babakho ayefika ngixoxele konke ngaye. Emva kwalokho mina ngizokuthatha ngikufake la kuleli bhuku. Madoda. Hayi, zohamba insizwa kwesalipho. Yazi babakho mfana wami. Wayindoda egqame kakhulu, a colorful man. Eyisoka futhi. Kodwa hayi, uyazi naye ukuthi hayi, angeke angidlule mina ebusheni bami. Hayi. Hawu madoda. Hey. Hayi ubhekana iphilile impilo yakhe. Iphile yonke iphelele futhi. Bhekana ubethokozile. Futhi wazi usizi. Hayi. Hayi. Uzongitshela ukuthini? Hayibo Titi. Yini kwenze njani? Yini? Titile. Umncane kwenzakaleni? Kwenzakalani? Bhekani mfana wami, uyihlo usesishiyile. Qina, asibambaneni. Mphemba. Namhlanje na sizokufaka ekhaya, kade sikulandile. Ungahlali entabeni. Ingane zakhe ihlale zodwa. Siyacela ke egodide ukuthi ubheke izingane zakho, ubheke umuzi wonke. Singakhohlwa ukuthi usibhekele izingane zakho zonke. Bafana bami. Ikhono ninalo. Liphiwe, ngiyangindlela umoya. La izinto yini? Yabona mina. Sengimkanje ubovu lo mkhakha. Enkulu. I-hit ngiyibona iqhamuka ukuthi hit ngele. Kodwa uma ngabe ngilalelisisa kahle le yini. Khona mani lo shukela oshodayo kule ngoma. Another thing man. Into yenza ukuthi senza ama-hit. Ama-hit imali. Ushaya i-hit uletha imali. Yilento ke ngiyifunayo madoda. Khona mani lo shukela oshodayo. Another thing.
Lesomisi mfowethu. Uthini kimi? Uthi niyafana avuka lesiqule siyakhoma mfowethu. Yabona le ngoma mfethu vele angifile ephushweni mfethu kwabe ngathi ubaba mfethu uqobo hayi le ngoma isipho nje sibuya kubaba ngempela mfethu. Ungakho ngithi ngifuna ukuyithi igama elithi ingoma kaBaba. Godide. Mfowethu. Kodwa mfowethu. Mfowethu. Uyabona ke nathi le nto ayikhuluma ngayo la ndoda ngoba mfowethu. Ethi mfowethu udinga into ezothi sithathe sibethe ingole siduma umhlaba wonke mfowethu. Ayikhuluma le nto utshalwa yimina mfowethu. Uzoyithanda kodwa uncube le. Ubani uyomtshela amakhala emntotho udakiwe kuyadlala. La nto idlala. Hey mfowethu kwambona. Yabona lana mfowethu uhamba la ngaphandle sibungaze nezinsizwa mfowethu sikwazi ukuthi siyithole. Malanga la inkosazana ngiyaphila kodwa mfowethu. Niyaphila kodwa. Hayi siyaphila besiphila kakhulu besijabula ukuthi ufike la uzobungaza nathi esikhululele. Ngiyazi uyazi lensizwa le uNtuli le uGodide uSompisi yeka nje ukuthi mfushana. Kodwa ithalente la yakhuphuka lensizwa yena inkosi ke emaskandi. Ngiyajabula ukwazi. Bafo phela bengizozazisa nje nami. Usiyakusasa yamaskandi. Impela futhi. Kama la ngohlonipha. Manje ushanga ngempela isiginci. Irekhoda yami mfowethu angiboni. Angiboni irekhoda yami. Bafethu phela nifeyinte encane enyama mfowethu. Ifuze ukuba khona nje. Bengiphethe nje manje bengimbi la. Bhekani bafethu anibhekeni lana. Hawu. Impilo yethu yonke phela leyo. Vashile ngicela uvule. Vashile uvuke. Lahlekelwe ingoma yami. Le kababa wakho. Buka irecorder yami. Angilahlekela le osuthu. Lalela ke ngizokhathaza ngalento le ngiyazi ukuthi usazoyikhumula ngithi. Angiboni ukuthi ngizokhumbula ngalendlela ubaba anginikeze ngayo ephusheni. Uzala. Baba ngiya ngayo. Ngikhathaza ngaleyo nto. Angisayikhumbula nganje le ngoma. Buti. Yebo. Umalume nomama bathi ngicela. Ngibambela lesigingi leso. Bhekani. Shalom, hlala phansi. Mphembo muhle. Sihleli lapha nomalume wakho mfana wami. Sidinga idalo lodaba lwala ekhaya. Njengoba ubaba wakhe engasekho mntana. Sibonisene ukuthi sokufanele wena ungene ezicathulweni kababa wakho. Unakekele lo mndeni mntanami. Umalume wakho uMondi ukutholele isikhala somsebenzi eGoli. Kufanele usheshe mfana wami uphuthume ngaseGoli. Ukuze bangasithathi phela isikhala leso. Kodwa ma umculo wami wona ngoba nje. Umculo wona Bhekani. Lento ngeke yakekela umndeni wakho. He. Angiqhabuka umculo mina Bhekani la ekhaya. Ngikuthembisa. Ngizobuya Magomede ngibuyele wena. Igoli ke ngiyazi ukuthi liyabagwinya abantu. Engicela nje ukubona ukuthi ngicela uyiphathe kahle. Uyinakekele futhi.
Ngiyakholelwa kakhulu kuwena Bhekani. Bangasile. Sekumele ngihamba. Hey wena. Ubukisa abafana. Ngicabule kodwa. Lento amaskandi kahle kusho ukuthi iphupho nje bethela ukude nje ukude ngempela nje into engeke yenzeke. Lento thina sayincela futhi la uye goli mfethu uzobuya mawubuya mfethu uphinde siyigibele sambe phezukwayo awukwazi ukuphela amandla mfethu lento eyethu angazi lengizoliwe ngiyiphinda kuwe uzuyizwe la eyethu lento. But esiginci. Yebo sawubona. Hayi. Iqashi ziyacomplaina ngazo ukuthi bangomsindo esiginci sakho njalo ebusuku. Hawu. Yeah. Phela bawuthanda umaskandi njengami. Hayi kona. Uyayishaya into yakho. Like namhlanje lehlanu isebusuku. Indaba singabheka indawo la badlala khona umaskandi omnandi. Ngeke ngibona ukwazi ukudansa njengoba ukwazi ukudlala isiginci sakho. Awu siyacela bandla. Nike nisiphumuze nje namhlanje. Hello? Hello? Ngikhuluma nobani? Wena ufuna ukukhuluma noba? Ngicela ukukhuluma nomnikazi waleyo phone. Hayi, ngiyashwa ke bandla lowo muntu omfunayo ulele zwi. Efa sombalisiyami. Kanti lo mfana akaboneni ukuthi ngempela ngoba lokho efone awuyibamba ifone. Kusho ukuthi awufuni phela ukukhuluma naye. Ngabe nje ukuthi awu. Hello? Hawu sithandwa sami. Hey lalela yabona nje futhi makuwena angikwazi ukuthi sikuphi isidingo sokuthi ungifonele. Hawu ngicela ungizwa. Hlukana nokufonelana nami. Awufoneli ngani le ntombi yakho edulele na izolo? Angazi ukuthi kutshenele intombazana kodwa nje amangodwa lento akutshene yona. Besihlele nje siphuzela kanye nabantu engisebenza nabo. Kanti emva kwalokho ke sahamba sawulala endlini eyodwa. Yikho lokho khona akukho kunye. Manje nje mawubuka mina ubuka nje silima nje isidwedwe nje sento nje izolalela yonke lento oyisho awuhlukana nokungifonela Bhekani. Uyabona nje ngoba umuhle kanje wena. Uzokubona. Sapa uye koBhekani. Uye koBhekani. Hawu, bashile.
Ngiyeza manje ngizenza kule manje. Sheshe uyiko. Ngiyeza khuleka. Washini sisi. Unjani? Ngiyafunda. Hawu. Ungazi nawe uyeza ngapha ngani? Awu phela nami ngiyakudinga ukuthi ngidedele igazi kancane. Ngithe ake ngivakashike ngapha. Kodwa abangamali semvelo bangishiya kanjalo. Hawu phela mawunjalo wena umuntu kamfowethu. Iza ngapha ihleli buka. Nje ufike ubungaze nathi mfethu. Hayi waza futhi isuku ukuthi. Uzobuya ubhekane entabeni. Usuphatheka. Hey, ngicela ngifuna ukukhuluma ngawo. Yini hayi ufuna ukwenza imali ngapha shewena. Sabona mfethu. Akubona kancane. Uyakhumbula lelanga nani ufuna yini? Keep recorder. Mfowethu. Sayithola leyo. Hawu mfowethu. Awusho lokho. Hawu mfowethu. Hayi mfowethu uNtantulu uzojabula. Mfowethu la ngiphuma khona kuthiwa mfowethu izandla zakhe mfowethu. Mfowethu Nkosi ibusise Ntanti. Hawu uNtantulu uzojabula mfowethu mayibona le nto mfowethu. Ngiyaxolisa yazi angazi ukuthi ngebe yini kahle kahle. Juicy. Enhlanze ngizophasa sobabili mfethu. Kwenzakalani ngawe Bhekane? Asisajoni nobhekana. Okuchaza ukuthi le nto ade ngisho manje ukuthi kukhona inhlanze khona phasi kwethu sobabili. Umngani wakho. Umbuza kanjani into enjalo? Mfethu uBhekane unetalent. Akanazi inhlanga zemali njengami. Ngiyakuthembisa mfowethu izoshintsha impilo. Mfowethu khona lezoqhamuka enhlela mfowethu utshela yini? Konakele nakhusidlala abafana abancane. Mayishomi hlasele mayishomi hlasele thina sasha. Iyo le hit ke le akumnanje la nathi niqaleni nathi kuwena hit imali ungajahe emalini bambe kanjalo nje yabona la angizokuthatha isikhathi ngiyakusayini kusana njengamanje angisapolice masela njengamanje siyayisana le contract. Ngiyabonga kakhulu. Ithi ke nje ke siyehlise kahle ke ngiyabonga kakhulu. ngiyakubongela nto. Hashi. Ukuhlangana no. Ngakho phethele zona. Sehlangana kwesi.
Asawubona ma. Yebo baba njani? Ah, siyaphila njani? Siyaphila. Hallo. Mia, Bhekani mina. Ayikwaze kwamnandi ukuzizwa lakho emva kwesikhathi eside nje. Lalela, okuyisona zathi singenza ukuthi ngikufonele ngoba ngifuna ukutshela ukuthi mina nawe ayisekho into esihlanganisile. Sengumuntu kamfecane ke manje. Uyazizwa ukuthi uthini? Manje wasukwenza ngathi uyamangala nje yini? Ihlaya lelo ngitshela lona. Uma ucabanga nje wena ngicabanga ukuthi ngenza amahlaya namajoke. Baba ibhekani. Vakashile. Vakashile. Hayibo, nami isikolo yambo. Yabona mina uma ngaye ekhaya bese ngiyabuya ngizosebenza la. Ake ngisasebenza la mangisebenza la. Ngizosebenza la. Yabona mangase uthole le promotion lokhuluma ngayo la manje. Mina ngizoyazi ukuthi wena awusalali ebusuku baba. Sogijima izinyanga. Mina ngikholelwa ukuthi umuntu waya ekhaya sokhona ayokwenza. Yebo. Lalela uyabona nje ukungena nje egcekeni kukodwa. Uyabona masikhuluma ngomculo, masikhuluma ngokushaywa kwesiginci. Uyabona kuna ingoma. Manini. Lalela isiginci lomfana osonile. Manini, uma yami. Noma kuthiwa lezi leli ngiyalazi lezi. Wonke umuntu uyalazi leli. Thanda lo ngoma yami. Hayibo man. Uyithola kuphi ephupheni? Ngoma yami. Yini amanyala khona mfowethu? Wasikahle ukuthi ngikhuluma ngani? Eyami le ngoma. Uthatha intombi yami uqeda uphinde uthathe nengoma yami. Mfethu yini lento yenzayo? Mfowethu uma kancane. Umuntu wesifazane wakubalekela ngoba hamba wona wayele igulu. Manje wena kukunika imvumo lokuthi ntathu ungangithiye intombi yami. Okwesibili. Mfowethu ingoma angazi ukhuluma ngayo. Awungazi kahle wena ukhanqa nje ngeshebo mfethu. Uthatha ingoma yami usuyibiza ukuthi okunye kulela. Ingoma kaBaba lo wazi kahle. Wayithatha washintsha wafana udoti wakho. Uthumela igcina. Yami ngizokubulala. Yathi ubulale baba. Minewe ungibekeli minewe. Uzofika. Ngisibona ukuthi uphetheni bafasha. Liphele lapho. Athi ngibone bese ngibone isiphuthu uphetheni. Inhlamvu iphethe.